inkosi. Ngiyabingelela kubaba uMpostoli Zibande, ngibingelele kumama abazalwane bonke ngokuhlala kwekhundla zabo egameni likaJesu, uJesu Kristu inkosi. Sebeshilo kumama uMthembulo ngizosho imemezelo bazalwane. Sesizoya enkonzweni yokudla. Sizocela ukuthi sizobeka amatafula la. Kuzoba nesiteshi sokuqala, kuzoba ngesonto abafundisi bonke, nabo bonke nje abesilisa sobacela beze ngalo. Bese kuthi ngale ngemuva sizocela bonke omama nabantu abasha bazoya lapha. Bese kuthi la phandle kunetafula ezoba khona futhi sizocela uSunday school wonke uzophuma uye khona. Kulelelo baba ngoba baba baningi sizocela ukuthi nomama ngathi bengajoyina mase beqedile baba sebengangena ke bejoyine lapha egameni likaJesu. Sizocela sithandaze. Baba wethu kukhona onke ongoyise wenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Baba siyabonga Nkosi nangale nkonzo baba uhlanganise kuyo ngalolu hlobo. Sikunikeza udumo ke uNkulunkulu wethu ongcwele. Namanje ke baba sesizoya Nkosi kokudla osiphe khona ngosuku. Baba kusiseke uNkulunkulu wethu ongcwele, ubusise nabazokuphatha ngezandla zabo uNkulunkulu wethu ongcwele, ukuthi bonke abazokudla makube ukuphila emzimbeni wethu. Noma ngabe khona nesifo esithile ongazwani nokudla okuthile, kodwa sicela ukuthi namhlanje ethi maye kudla Nkosi kungamgulisi. Konke sicela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uJesu Kristu inkosi. Amen.